Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo, ithi uJesu Kristu inkosi. Muhle uNkulunkulu wethu. Uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Uyabazi abaphephela kuyena. uNahume 1:7 loyo. Dlalifa izulu siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siphuma kwimpela sonto. Siyabonga ukuba ndawonye. Siyabonga ukuthi sihlangane phansi kwayo lengosi yezinkonzo zaphakathi nesonto. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangokuhamba kwethu ebrentshini yasemtuba kwaMsane. Sihambe kahle kakhulu uNkulunkulu wanathi sinomama uNsibande. Sibonga uthando esifike salithola nokunakekelwa esikuthole khona. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu akubusise umholi waleya branch, mama umprofetikazi Sithole, nezihlobo zakhe bezikhona. Sibona obaba nobabezala, kwaba kuhle kwaba mnandi. Nabazalwane bonke abebekhona, abefundisa bebezwakashele. Uzwile ke enkonzweni, uma uyilalelile, uma ungayilalelanga uzoyilalela uzwe ke angizobuyela emuva. Besikade siqhubeka nenkonzo zomkhosi wokubonga kusukela ngomsombuluko kuze kube uLwesihlanu. Umkhosi wokubonga kulabo abasanda ukungena umkhosi fasting. Besine fasting yokubonga, sibonga uNkulunkulu. Sithi-ke i-fasting umkhosi la. Singasho sithi fasting namhlanje ngoba sikho kuyiyona. Kodwa mase sikuyona sithi umkhosi ngoba uma utshela umuntu ukuthi ufastile usuphumile, ngoba uthi uJesu akufanele abantu babone ukuthi ufastile ukuze ubaba osezulwini akuvuze. So awuyikhulumi leyo nto, awuyitsheli umuntu, kuba ukwazi kwakho noma nomholi wakho, umfundisi wakho, uma ufisa kulekelele ngomkhuleko ungamazisa, kodwa kusiyona indaba yabo bonke abantu. So kube sisemkhosini wokubonga-ke. Mangithandaza ngizwe enkosini ukuthi siqhubeka nani. Khumbula ukuthi besiqhubeka nezikhali. Kukhona inkonzo yezikhali, isikhali number 7, izikhali zamaKristu. Kodwa-ke okwamanje sivunyelwe ukuthi ake siqhubeke nezinkonzo zokubonga nokumdumisa uNkulunkulu. Akusikho emkhosini, kodwa ake sifunde ukuthi yini ukubonga, yini ukumdumisa uNkulunkulu. Simdumisa ngani? Simdumise ngempahla yethu, simdumise ngezinto esinazo. Size sathinta nanokuthi endlini yakho kukhona yini okungamdumisa uNkulunkulu, okuthole ngendlela engafanele. Kungaba yi-TV. Nkosi awambula. Mhlambe le TV nje ayikhokheliwe ilayisensi yakhona. Uma ilayisensi ingakhokheliwe ye-TV, ubuka i-TV ngokungafanele. Ama-TV akhokhelwa ilayisensi. Mhlambe nasesitolo iphuma ngoba uyithenga ungenayo ilayisensi, khona okwenziwe ukuze ithengwe. Noma-ke mhlawumbe wayithenga ngelayisensi ye-expire uyivuselelanga. Nazi inkuni zesihogo, ave jabula uSathane. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi kwambulwa lento nje uNkulunkulu ngoba ukufuna ezulwini. Ukufuna ezulwini. Abantu barobha ugesi, abantu barobha amanzi, abantu banezinto abazithola bengazikhokhele kufanele bazikhokhele. Musuvuma uSathane akwenze ukhuni lesihogo. Musuvuma ngoba uyoba ukhuni lwesihogo, uyoba sisihogo, and ngesikhathi usibasa ubuhlungu bizwe uwena. Awukazuluza ukhuni lufakwe emlilweni lukhala luthi ngiyasha. Kodwa liyawukhiqiza umlilo luze lube amalahle, lube umlotha. Wena ngeke ube amalahle, ngeke ube umlotha, kodwa uzoba ukhuni, ukuphelela ebukhunini besihogo ingunaphakade. And ukhuni oluzobe likhala lucula ingoma, ngoba ingoma yasesihogweni bazalwane iyodwa. And zikhona zonke indlela zize zeqe ngoba likho ibhimbi makuculwa le ngoma. Ithini le ngoma? Yazi abantu abaningi abayazi. Ithi maye, maye,
angilalelanga ngisesemhlabeni. Maye, mangaphiwa nje iminute ngibuyele emhlabeni ngiyovuma uJesu. Maye, bayakhala. And ikhwaya elikhulu esihogweni licula ingoma eyodwa, woe unto me. Maye kimi ngoba ngilalelanga. Mntaka baba, ubungecula ingoma zokudumisa uNkulunkulu ezulwini, uthanda ukocula ingoma yasesihogweni. Ayikho ibhesi, ayikho ithena, ayikho ibhimbi kulapha esihogweni. Zonke ziyakhala, ziyacula, zithi maye. Bafuna iminute lokuvuka umuntu avuma uJesu ngoba bayazi imfihlo ilele kuRoma 10:9. Bafuna umzuzu wokuvuma uJesu ngoba imfihlakalo ilele kuRoma 10:9. Selele sisamvuma uRoma 10:9 singazi ukuthi sivuma yena. uJesu wathi namhlanje, akashongo ukuthi kusasa, wathi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Amandla kaRoma 10:9 afaka abantu eparadise ngokuvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Bese uyakholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, bese kuba ukusindiswa kwakho. Step number 2, ulungisa indaba yakho noNkulunkulu, uvuma izono zakho. Step number 3, ungena emanzini ubhabhadiswe. Step number 4, esenziwe uNkulunkulu uqobo, gcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. Akuvuma ukuyeka lapho ebengithi ngiyakhona. Siye nasi isikhathi siyabaleka. Ngiyacela siguqe bangcwele, siguqeni bazalwane. Siye kuNkulunkulu wethu ngomkhuleko. Baba, unguNkulunkulu odalile izulu nomhlaba. UnguNkulunkulu ezulwini, unguNkulunkulu emhlabeni, unguNkulunkulu ezinzulwini zonke. Uphelele, indlela zakho ziphelele. Imicabango yakho Nkosi ayisiyo imicabango yethu. Uphakeme, nezindlela zakho ziphakeme kakhulu kunezethu. Ingakho siza kuwe sinikele indlela zethu nemicabango yethu sinikela kuwena. Siyacela uNkulunkulu nomusa ube kanye nalo naloyo nangaso lesi sikhathi senkonzo, ibusise kuJesu Kristu inkosi ephilayo. Amen. Jesu Kristu inkosi, siyambonga uNkulunkulu. Asiye ezwini lethu abaseThesalonika bokuqala chapter 5 sifunda uverse 16 siye kuverse 22. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli uprofeta. Vivinyani konke, nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sifunda abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku22. Ngelanga langolwesihlanu nangezinye izinsuku bese siqalile ukubuka ihubo 103 lokudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe, lokumbonga uNkulunkulu ngoba siphuma emkhosini wokubonga uNkulunkulu ngasenzele khona ngePhasika. Uverse 1, mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Verse 2, mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Leli verse lisithathela usibeka kunumber 118 ecilongweni, icilongo levangeli, ibhuku lamaculo, unumber 118. Sambuka uverse 1 uthi mhla ukhathazeke emhlabeni, udiniwe, aphelile amandla, balibusiswa ziningi na, ubonga inkosi ngaze ungasoli. Salibuka ivesi, balibusiso zakho zibale ngazinye, bala phela aziningi na, bonga inkosi ngazo ungasoli. Sambheka uverse 2 ethi uthwesiwe umthwalo osindayo, siyasinda isiphambano sakho na, balibusiso zakho qina, khona wobalula umthwalo. Umuzwa kusinda, balibusiso zakho qina uzobalula umthwalo. Sithe sithi-ke siqala uverse 3, ayisikhathi saphika,
ngoba ngazinqumela ukungeqi 15 minutes kuyeqeka-ke nokho. Ake simbukeke uverse 3 ngoba senzani sibale ibusiso, senzani asifuni ukukhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Ungakhohlwa sisagxile kwiHubo 103 verse 2. Angazi soyanini kuverse 3 kodwa sisela icilongweni. Leli cilongo ukhumbula kade lisiholele kuphi? KumaHubo 37. Shuthi sisahlalela ukubuyela kuwona amaHubo 37. Ibamba uzoyibamba nawe usanda ukungena. Ngoba okukhulu ukuthi uzwe ukuthi umoya uthini ebandleni likaJesu. Uthi kuverse 3 wecilongo levangeli, iculo number 118. Nxa ubona abanye benemfuyo, bheka imfuyo yakho ephezulu. Ubale ibusiso, yeka zihle hle. Ifa ligcinelwe wena ekhaya. Abazalwane abaningi bayaphazamiseka endleleni ngoba bebona abanye benemfuyo. Abazalwane abaningi bane-pressure, abona ontanga yabo sebeney'moto, benemizi, beshadile, beshadelwe, azibone yena esele, abese asuka kuNkulunkulu ngoba efuna lezi zinto. Ulithi nxa ubona abanye benemfuyo kodwa bheke yakho esezulwini, ngoba banemfuyo ekuphi? Ela emhlabeni. Ungayinaki imfuyo esemhlabeni, ungayibheki imfuyo esemhlabeni. uNkulunkulu wakhuluma amazwi anzima komunye umfanekiso owaqoqwa uJesu. Lo mfanekiso siwuthola kukaLuka chapter 12. Umlimi onothileyo mosuka kuverse 13 angizuqala khona. Lithi izwi lenkosi, uJesu wabalandisa umfanekiso. Wathi izwi lomuntu othile onothileyo lathela kahle, wazindla phakathi kwakhe. Wathi ngizokwenzani lokhu nginendawo, ngingenandawo engabuthela kuyo ukudla kwami na? Wayesebala wathi ngizokwenza lokhu nalokhu. Ngizodiliza inqolobane zami, ngakhe inkulu, ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla yami. Bese ngithi kumphefumulo wami, mphefumulo wami unempahla eningi ebekelwe iminyaka eminingi. Phumula, udle, uphuze, ujabule. uNkulunkulu wakhuluma isimanga kule ndoda isaqeda ukuzindla, ngoba uNkulunkulu wazi imicabango yethu yaphendula. Wathi uNkulunkulu, wena sula, ngalobu busuku umphefumulo wakho uza kubizwa kuwe. Pho-ke izinto ezilungisileyo ziyakubanga ezigabani na? Ngalobu busuku, pho izinto ezilungisileyo ziyoba ngezigabani na? Bangcwele, izinto ezilungiseleyo ziyoba ngezigabani na? Yingakho-ke uverse 3 wecilongo levangeli number 118 ethi nxa ubona abanye benemfuyo, bheka imfuyo yakhe phezulu, busubala ibusiso zakho, yeka zihle hle. Hey bazalwane, siyadlula singabahamba emhlabeni. Lezi zinto ozenzileyo kuyoba ngezigabani. Imali sayifica emhlabeni, sofa sishiye, kodwa abantu bayithanda engathi uyohamba nayo. Bathenga imoto ezidulayo, akusona isono lokho, kodwa futhi uzofa uyishiye. So asiyeke ukunaka imfuyo yabantu. Bale zakhe ibusiso, bheka ezulwini, ubheka imfuyo yakho. Ngifuna ukuya-ke kwiHubo 37 verse 1. Ungazikhathazi ngababi, ungabi namhawu ngabenza okungalungile, ngokuba bayakusikwa masinyane njengotshani, babuthe uxolo, babune njengemithana ehlaza. Ungazikhathazi ngababi, ungabi namhawu ngabenza okungalungile. Yazi uzombona egibela imoto enhle, kanti kwachitheka igazi, yadunwa leyo moto. Uzombona egibela imoto enhle, kanti kwachitheka igazi, wathwala mhlambe ngomkakhe noma ngendodakazi yakhe noma ngendodana yakhe.
wena ubuka lento eyihalela azothi mase kubamba amadimoni akhona ukhale kanti wena uzikhathaze ngababi. Lithi iculo verse 3, xa ubona abanye benemfuyo bheka imfuyo yakhe phezulu, ngoba unemfuyo ephezulu ukhohlwe imfuyo yasemhlabeni. Ihubo 37 kuverse 1, ungazikhathazi ngababi, ngabe namhawu ngabenza okungalungile, ngokuba bayosikwa masinyane njengotshani, babuthe njengemthana ehlaza. Ake sikhuleke. Ngokuvuma kwenkosi sizoqhubeka necilongo levangeli, siphinde siqhubeke nehubo number 37, ngoba senzani? Sithi balibusiso zakho ukhohlwe ezomunye umuntu. Asikhuleke. Baba, siphambi kobuso bakho siyabonga udumo sikunikeza wena ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo othi uJesu Kristu inkosi.